Sanibonani emsebenzini isitolo. Kunezinto ezimbalwa engifisa ukuyidlulisa ngani zakwethu. Umuntu lezi inkulumo azenzayo seyithinta abantu abaningi. Ngiyakhumbula phambilini ngake ngaveza ukuthi lento saqala nje sinomqondo ukuthi siqwashise abantu ngejele nangezinto abantu engabafaka ejele. Khona into ngifuna ukunihlebela yona. Yabo abantu abangifonelayo abanye nje benu mhlambe manje bayitshela ukuthi hayi ngiyayitshela or something. Nginokuthola ama calls bayazi ukuthi abanye benu angeke ngikhulume nabo la. Nginokuthola ama calls amaningi kakhulu. Uthola ukuthi omunye umuntu ufuna sikhulume mhlambe for 2 hours. Mina mangizokhuluma nomuntu in fact umuntu onenkingi akwenzeki kube ngaphansi ka 2 hours. It's either 1 hour 30 minutes kuyaphezulu ku 2 hours. So uma ngizofonelwa ngabantu abawu2 noma abawu3 ngosuku kusho half usuku lwami in fact ukube kuthiwa ngisawaziba amanye ama calls ngenxa ukuthi nami ngisuke ngibhizi ngenza lokho engikwenzayo. Usuku lonke ngabe ngilichitha ngikhuluma nabantu. Ngiyazi abanye bangizonda kumanje bathi awu lo muntu akatholakali ngisho umbhalela ku WhatsApp lo muntu akatholakali. Akusikho kanjalo. Ithimba lami lapha selizela lathi no. At least ngoba omunye umuntu uke efise nje ukukhuluma nami uthola ukuthi udaba lwakhe lungasolveka nje ngokuthi usewalalela ama video ami kodwa bese lokho efuna ukukhuluma nami thola uzokhuluma for 3 hours. Sikhulume vele advice engizomnika yona ngizomnika iadvice yokuthi efana nalese esengimnike yona kuma video. Angenza isibonelo nje khona insizwa ekade ngikhuluma naye ekseni. Bengithiya ifoni izolo ngabo 11 kwasho ukuthi ngabo 11 kukhona enye insizwa ebengikhuluma nayo esikhulume nayo from 11 cani kuze kwasho 3 ebusuku entathakusa. Ngangabe ngisalala ke manibuka nje amehla amabomvu ngangabe ngisalala. So mangikhuluma nalensizwa ekseni ngikhuluma nayo ibiphethuthi ibisithenga isibhamu isegoli lensizwa yamaphumulo isegoli ibithenga isibhamu namhlanje kufanele iyobulala umama wengane yayo. Ngayikhuluma ngeza ukuthi ikhuluma nje yaqhaqhazela ziyashutha isibhamu yangisendela. Yangikhombisa ke ngaze ngakhuluma nomfowabo ke ayiwakwazi ukuthi akhalime isimo yaqhaqhazela ngayitshena kodwa ngathi yabo nje umusu ucabanga ukubulala intombi yakho then you are out sikuphelile ngawo. Iyasebenza ifundile futhi ifundile. So ngakhuluma nayo for a very long time. So kunabanye namhlanje bafisa ukukhuluma nami abangeza ukungithola ngoba kukhona umfo esizokhuluma nanokuthi khona izinto abhizi ngazo. Ithimba lami selithe no ukuze siminimize abantu abafuna ukukhuluma nami kube ukuthi ngempela umuntu ofuna ukukhuluma nami ilowo osuke efuna ngempela ukukhuluma nami. Sesithe no ukuze siba minimize bebe bancane noma ukukhuluma umuntu ngempela ufisa ukukhuluma nami nobonayo ukuthi mayikhuluma nami uzosizakala ngoba omunye usuke efuna ukuxoxa nje uyabona. Ithimba lami sesinqoma ukuthi kuzoba ne consultation fee ka 250. Ngiyazi ke mase sisho kanjalo akasekho umuntu ozobuye akhulume nami for ukudlala nje for noma for ukuthola iadvice eveli sikhona kuma video you understand. Well ke uma ngisuke ngikhuluma nomuntu zikhona izinto ke njoba ngiyangisho ukuthi nami sengidevelopile there and there kulezi zinto engisuke ngikhuluma ngazo. So kunezinto engithi mangikhuluma nomuntu one on one sikhuluma nje njengamadoda or ngoba bakhona nabesifazane engikhuluma nabo. Masikhuluma nje kanje well ke abanye bachoose ukuthi sixoxe face to face abanye ke bachoose ukuthi sikhulume efonini. Kukhona ezinye izinto engikwazi ukuyikhuluma kuye engingikwazi ukuyikhuluma la. Ngiyethemba ngiyakhumbula ukuthi zikhona izinto engiyaye ngikhulume bese ngingayiqedeli ngoba la angikhulumi nabangani bami ngikhuluma nabantu engingabazi okodwa sokungabangani bami sokungabafowethu songodadewethu
abanye nje nibaningi kakhulu so ukuminimize isikhathi ngoba nami angithandi ukuthi kube nomuntu engezokukhuluma naye kodwa futhi manje ukukhuluma nomuntu isikhathi eside ngigcina sengidlekelwa yusuku so ke sesidecide kanjalo kunento esihlelayo la kunento esihlelayo bafethu i-men's conference sizolikhipha usuku nama details and everything le men's conference esizoyenza akusiyo le men's conference lehlale ikhulunywa ngayo la ku Facebook na ku TikTok uthi hayi umuntu esifazane ungamnika imali nani akusiyo le sikhuluma nge-men's conference eyobe neyikhulumi-ke eyihlukahlukene kodwa sisayiplana ayikapheleli sizoyiplana kahle bese sinitshela bese sinipostela nizoyibona nje nakuma-socials a very powerful men's conference kule men's conference sobe sikhuluma ngeyinto eziningi 18 amadoda 18 nje inhlala kahle yamadoda yabo isikhathi esiphila kuso ingane zakwethu njengamanje isikhathi esiphila kuso siyabheda kakhulu yabo nje eminyakeni embalwa ezayo lelizwe lizobe lingasafani nezwe thina esazalwa liyilo lizobe lingasafani futhi nezwe leli esikulo njengamanje lesi sikhathi esikusona eminyakeni emibili ezayo ngiyangithi abantu abafunde incwadi kaAnimal Farm incwadi kaAnimal Farm kulabo abakwazi ukufunda abangakwazi ukufunda isiNgisi ngiyabakhuthaza ukuthi beyifunde le ncwadi ngoba uma ngikhuluma ngezinto ezithinta amadoda ngoba into eziningi eziyaphambili ngiyakholwa ukuthi uma singamadoda singathi wake up zingakwazi ukuthi zenzeke ilokho ebengifundisa ukudlulisa kodwa ke la okunye okubaleke kakhulu kule men's conference asiyoyenza bafowethu amadoda nganza ukuthi asembalwa kakhulu amadoda and ayafuna ukukhandwa le men's conference izobe ingahlelwa imngedwa there are a lot of people abanga-approachile iy'nkunzi malanga zangempela ezinga-approachile ngoba I used to go to kuma-conferences noma ey'nkonzweni ngiyokhuluma nje ngekubaluleka komphefumulo womuntu ngoba leyo nto loyidinga indoda yabona makusenomuntu wesilisa owazi ukuthi umuntu wesifazane mayithanga ukuthi angisakuthandi kufanele ufe sekufanele abulala umuntu wesifazane indoda ekwazi ukukhuza lowo muntu wesilisa ukuthi ayenziwa leyo kudinga indoda so le men's conference yethu izobe ikhuluma ngezinto ezifana nalezo kodwa it's gonna be very powerful sizokhipha ama details sikhiphe yonke imininingwane nanokuthi yobi kuphi into zokuhamba zobe zikanjani ubani abawube khona office ukuba khona wenza kanjani lokho ebengifisa ukuthi ngizokudlulisa